Baleke ngani ukuthi ke kube nosuku lokuqwashisa nje ngento efana naleyo abantwana abasebephila ngokukhubazeka? Kubaluleke kakhulu ngoba izifo ezikanjena zokuzala izingane ezikhubazekile into evame kakhulu ekhona, kodwa sanenkinga seabantu kakhulukazi abantu abamnyama ukuthi ibe yihlazo into ekanje makuzala ingane ekhubazekile ifihlwa igcina isitholakala ngokuhamba kwesikhathi sekunzima ukuthi singayilekelela. So kubalekile ukuthi umphakathi wazi ukuze balekelelane ukuze ingane sikwazi ukuyithola ngesikhathi siyilekelela ingane ikhule nje ikwazi ukudlala njengezinye ingane. Siyazwa ke la kuthiwa lensizwa ngqongqoshe iwuchwepheshe uzokhumbula ingqongqoshe kuba izithombe ziyakwazi ukuvela bengizokuvezela khona umntwana othola ukuthi uzalwe unyawo lokho kungaphansi kubuyela ngaphezulu enyathela ngakho lokho okukhubazeka ke okuthile, kodwa lensizwa iyona ewuchwepheshe okunye kwakho bakubiza ngoclub futhi la unyawo lisuke lulimele lungahlali kahle, but ke kudalwa yini izinto ezifana nalezo mhlawumbe ukubeka nje abazali emakhaya isithombe bukhona omunye ozothi beletha ingane enjalo bese thuwa kakhulu njoba usho ukuthi zazizeyifihlwa ingane kwesinye isikhathi beyibize ngamagama athile acwasayo, ibangwa yini leyo nto leyo? So ngiyangithanda ukuthi ngiphathe lezi zinto ngiya-understand ukuthi siyarekhoda mhlawumbe kunya ngikubona na ku TV bazokuveza animveze kahle lapha ku TV. So i-club futhi so ingane isikhathi manje dokotela mawukubambe kanje lapha ku TV kuvele ngathi anikusondeze eduze ngoba ziningi ama example esesiwenze lapha khona nalama thothi sikijwabu bese ke kuba nento eziphethe akusacaci ke manje kona kuphi imsondezeleni ukuze abantu bengadideki. Ziningi ama examples esiwenzayo la na unyawo lo nakho unyawo lolo plastic sinyawo lomuntu kodwa so ingane mahlele esweni cishe unyawo uhlala kanje even uma isaphuma nje ungazi ucabanga ukuthi shuthi into enormal noma into eright, kodwa ke iclub futhi umehluko ukuthi unyawo luqinile awazi ukuthi ngoma ungathi ulibamba uzama ukuliqondisa kanje ukubuyisela esimene so lishona phansi inyawo zibhekene. Lena into evelela isikhathi esiningi asikakazi ukuthi kubangwa yini, kodwa esesikutholile ukuthi kuyaye kube khona emndenini othize kuyaye futhi kuhambisana nezifo ezithize, kodwa siyayithi uma umntwana ezala lapha simhlole simscreen lapho esikucosha khona ukuthi umntwana uneclub futhi. Into engithanda kakhulu ngalesi sifo siyipassion yami kakhulu ukuthi 100% curable. So bengisalapho ke namthelapheka. Siyelapheka. So 95% abantwana abazalana nalesi sifo siyakwazi ukubalapha bengayanga ngisho etheater. Senza into ekuthiwa i-ponsate sibalule nje kuba gradually sibaqondise ngokhonkolo. Kuba about 3 to 6 months. And then by the time befika ko 1 year sekumele umntwana ehambe unyawo useliqondile esekhona ukuhamba.